Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Zizoqashwa ngelokhozi ezisebenzisana nohulumeni. iDA ihlole umonakalo wezikhukhula eMagate kanti ukhongolose ucaba indlela eya okhethweni. Izindaba ze1KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe womnyango wezisebenzi nokuqasha kuleli uThulas Nxesi uthi bazoqinisa isandla bephinde futhi beqaphe ngelokhozi izinhlangano ezizimele ezihlomule kwizivumelwane zokuqeqesha intsha ngamakhono ehlukene. uNxesi uthi bazimisela ukuthi labo abazoqeqeshwa begcine sebekwazi ukuqala amabhizinisi abo emkhakheni eyahlukahlukene ukulwa nesihlava sokwentulwa kwamathuba omsebenzi. uNxesi usho kanje ekhuluma nabezindaba eThekwini ngesikhathi kwethulwa lolu hlelo oluzodla imali elinganiselwa ku-23 billion wamarandi. Njengoba silokhu siqhubeke njalo isilongo kwantuleka kwamathuba omsebenzi kuleli namuhla kwethulwe ngokusemthethweni uhlelo lomnyango wezokuqasha kanye nemisebenzi oluzoqinisekisa ukuqeqeshwa kwamakhono awehlukene ngenhloso yokudala amathuba omsebenzi. Kumele sinikeze intsha yakithi izakhono ngoba intsha yakithi ayinazo izakhono phecelezi i-skills masiyibiza nje ngelinye igama. So ke sihlangene ke la kulomsebenzi sisebenzisana neminyango eminingi sengiyibizile iminyango efana no digital technology or small business or higher education, science and technology or electricity no agriculture. Sihlangene ke nabo ukuthi ke oluphi uhlelo singalenza ukuthi kube uhlelo oluzoba ne-impact sibiza intsha kuzo zonke izifunda sisebenze nama-NGOs akhona la asebenza la phansi hayi inkampani ezinkulu ukwenzela ukuthi basilekelele ekutraineni lezingane mabeqeda ukuzitraina ke bakwazi ukuthi bazifake bazi-assign emisebenzini bekhuluma ke nosonkampani. Esizokwenza ke sizoba monitora kakhulu ukuthi benza lokho kufanele ukuthi bakwenze. Hayi ukuthi umuntu athathe isambuku semali ahamba yosidla athi ingane uyitrainile kanti akayitrainanga. So ngokwe-monitoring and evaluation yethu sizoba very strict ekulandeleleni labo bantu esibanikezele ivumelwano nale mali esiyobanika yona. Ibalelwa ku-23 billion isiyonke imali ezosebenza ngalolu hlelo okuvele ukuthi ke ivele eminyangweni eyahlukene kanye naseyifundeni ezahlukene. Abazoba ingxenye yalolu hlelo bazophinde baqeqeshwe ukuba ke nabo bavula wabo amabhizinisi baphinde baqhushiswe ngemigudu efanele. Thina ke sineyinhlelo ke ezizothi uma ngabe umuntu eseqeqeshiwe waphinde wathi yena usefuna ukuvula yakhe inkampani ebese singena ke thina ngohlelo laka Operation Vula noma ngohlelo laka Raset noma ngohlelo laka Youth Fund noma ngohlelo inhlelo nje eziningi esinazo zokunikezela uxhaso lezimali kosomabhizinisi abancane nakhona njalo olunye uhlobo lwamabhizinisi esisebenza ngalo yilolu lokuthi sincede imphakathi yethu ukuthi kwazi ukuba nendlela yokungena emikhakheni ehlukahlukene yezitolo ngoba enye inkinga abantu ababhekana nayo yokuthi yebo siyathunga yebo siyalima kodwa asikwazi ukungena ezimakethe. Intsha kanye nasebekhulile baphume ngobuningi ukuzocosha ulwazi ngalolu hlelo nokuqhamise ngokusobala lenkinga yokwantuleka kwemisebenzi. Iziko lezindaba likhulumile nabebeyingxenye yalolu hlelo phambilini asebevule amabhizinisi abo. Akekho umuntu ongabona ukuthi imisebenzi ayikho and imisebenzi asitholi. So ukuze sikwazi ukuqhubeka siphile ngoba ngeke silokhu silindile. Ngiqeda ukugraduate umsebenzi ngaze ngize ngiwuthole. Ngase iprogram yafika ngawazi ukuthi ngingene kwiprogram. Agriculture bengicela ukuyenza esikoleni. So uma usuyenza abafundi sebekufundisa bakufundisa yonke into yonke iprocess imhlobo lomhlabathi imhlobo lezitshalo ukuthi ngayiphi season isiphi isitshalo kumele usitshale isiphi isitshalo esivuma ngayiphi season. So lokho kungisizile ngakwazi ukubenefit ukuthi nami ngoba phela zikhona indawo emakhaya bengenzi lutho sengakwazi ukuthi ngivule nami ingadi encane ngikwazi ukuthi mangabe kusewinter mangitshala ikabishe winter lizovuma noma ngeke livume ngakwazi ukuthi phinze ngoba ngiphila nje ngithi namanje ngoba ngila ngiyathi kuningi ngizokubenefit ukuthi ngifundile ngegraduate ngibeke eceleni kuba njengamanje akungisebenzele ivele. Abanye bethu besanda ukuqeda ekoleni abanye beyomama behlele emakhaya abaningi besingasebenzi so kusize kakhulu sithole experience lana esenzisa sisaba nepassion ukuthi sisiqale okwethu siziqalele thina kusize kakhulu empilweni ukuthi sikwazi ukuthi sishintshe impilo zethu emakhaya so
sekusegazini kuthina kuyisifiso esikhulu ukuthi siqhubekele siphambili ngalomsebenzi. Eyindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Loyo abafolosa ngaye ekutheni angene kwisikhundla somndunankulu kwiqembu le-DA uChris Papaz uhambele indawo yaseMargate ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. uPapaz uhambele imiphakathi kanye nosomabhizinisi abakhahlanyezwe izikhukhula ukuyohlola isimo. uChris Papaz weqembu le-DA uhambele indawo yaseMargate ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ekhahlamezwe izimvula ezinamandla ngesonto ebusuku kwalimala ingqalasizinda ezindawo eziningi okubalwe zokudlela phecelezi ama-restaurants kanye nemizi yabantu. Kulezi ikhukhula kuqinisekisa ukuthi kudlula imiphefumulo emihlanu. So ngize lana namhlanje ukuzobona isimo esibhekene naso njengomphakathi waseKZN ngoba le ndawo inkulu kakhulu le problem esibhekene nayo lana. So siqale edrobheni sabona lapho khona ibridge lapho imoto nje kungathi kusengozini ku freeway ngendlela esibone ngayo kunamabhizinisi amancane alahlekelwa impahla zonke abantu sebelale estradini manje omunye osobhizinisi esikhuluma na. Sasa salana eBeach siyazi ukuthi le ndawo abantu abaningi baqashiwe kulento ye-tourism and sengikhulumile nala eWimpy sebezoba zidelize istaff namanye amabhizinisi lana bazodelize istaff ngenxa yokuthi lesimo lesi sinje. Uthi beyiqembu le-DA bazofakela uhulumeni ingcindezi yokuthi kulekelwe lo somabhizinisi abakhahlamezekile kanjalo nemindeni elimalelwa amakhaya abo. Sizosebenzisa amalungu ethu aseParliament naseshayamthetho ukuphusha lento ukuthi usizo uthola ngokusheshsha lana. Enye into engiyazi njengomuntu ophethe idolobha lapho engiqhamuka khona ukuthi uma ucela usizo njengomkhandlo omncane awujwayele ukufika. Lo msebenzi sibona la eBeach akho uhulumeni lana. Lo msebenzi sibona lana ama-volunteer wodwa kunabasebenzi ambala kamasipala lapha ahleli ashiswa ilanga. Lo msebenzi sibona lana ama-volunteer wodwa bakhipha emaphakatheni abo kuzosebenza lana kanye namabhizinisi akhona kade babekhuza uhulumeni ukuthi lezi zinto lezi noma lesimo lesizodaleka. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni naye uhambele le ndawo yohlola umonakalo. Le ndawo ke iRenkonyeni icebe kakhulu ngokuvakashelwa mekhuluma ngendaba ye-tourism uzobona nje ukuthi ke lonke ulwandle la belikade ne-blue flag status ngonxa yomsebenzi omuhle iclean ndawo yakhona futhi ke kulula ukutrade kule ndawo iyadevelopa uma ungabheka ukuthi no-N2 uyakhiwa by uSandral ukutshela ukuthi abantu bayayithanda le ndawo uzobona ezakhiwe zinhle uEthia usanda uqeda ukulekelela lapha eMargate Airport bese kunamabhano amaningi asuka la ahamba eKogoli okwenza ukuthi uzinzo lomnotho bakwazi basizakala. Uthi yize bezoshayeka kwezomnotho ngokulimala kwalendawo kodwa bazokwenza isiqiniseko sokuwafukula amabhizinisi ashayekile. Manje bakhipha ama-forms ukuthi owangena nje kule storm walinyalelwa impahla bayafisa ukuthi bathole ngoba abanye bazoba covered by the insurance abanye ngeke baze bayithole. Lo mbiko benwethulelo zamando sicele kwezindaba ze1 KZN TV ngiseMargate. Inhlangano ebusayo kulesifundazwe iANC namuhla ibambe umhlangano ohlanganisa ubuholi besifundazwe obezifunda kanye ke namalungu esigungu esiphezulu ukuzodingida ngezinhlelo eziqhubekayo zemkhankaso yokhetho. Lo mhlangano ububanjelwe edolobheni iTheku. Inhlangano ebusayo kwi-ANC namhlanje bambe umhlangano ohlanganisa ubuholi bezifunda obesifundazwe kanye namalungu esigungu esiphezulu. Sinaye kunobhalala wesifundazwe uzosichazela ngenhloso lomhlangano nezinto bekade idindikile njengoba kuvelile ukuthi ezinye zazo ithinta amanye amaphuzu osomqulu wezethembiso. Nobhala siyakubingelela sibonge ngesikhathi sakho. Sibingelele nakuwe umsakazi. Mhlawumbe masingagoqa nje benikade nomhlangano namhlanje umuhlanganisa ubuholi bezifunda nobesifundazwe KwaZulu-Natal isibonelo kukhona namalungu esigungu esiphezulu se-ANC iziphi mhlawumbe ezinye zezinto ebenikade nidingida ngazo. Hayi msakazi besikade sizonika ama structures wethu wonke kusukela ku province ama regions nakuma sub regions nakuma branch ukwenzela ukuthi kwehle konke indlela ekufuna sisebenze ngayo kulo insuku ezu43 ezisele ukuya kuma elections. Then nokuthi imessage yethu ama elections summarize manifest ukuthi manifesto ufuna benza sure mabengena umuzi nomuzi okokuqala babengena umuzi nomuzi ufuna basho izinto ezenziwe inguquko ezenziwe uhulumeni eminyakeni ewu30 ekusukela ngo1994 bese basho banibuyisa ithemba ukuthi yini uhulumeni omayingena ozoyenza iminyaka emihlanu ezayo. Nobhala nibamba lomhlangano vele nimatasa ngicwele izinkalo zonke okusona isifundazwe KwaZulu-Natal enqhuba yona imikhankaso mhlambe entweni enisayilalelile eniqajayo ngazo esenzenzile nenibonayo ukuthi isasalele imove iziphi.
kwezinye indawo kuyafika sithole la kuthola khona ukuthi umzekelo ngisuke lapho ngaya eWard 9 eMbhulelweni la ngithole khona ukuthi umasipala waseRigwala wenza iGreater Mbhulelweni water scheme amanzi asiqalile ukuphuma kwezinye indawo kodwa umphakathi uthe ngathi sikhathi sisheshe lescheme kwenzela bagcine wonke umphakathi wathola amanzi noba beyibona intuthuko kodwa bayasho ukuthi sebefuna ukuthi ukuhamba ngexathu elisheshayo intuthuko. Okay, ukusoka manje kaphambili imikhankasweni senzoyiqinisa kuziphi indawo? So iqinisa kuzo zonke indawo ayikho indawo esizoyiqinisa kuzo zonke nje ngibona nje mina ukuthi mina ngifocuse kakhulu eNorth mina la ngifocuse kakhulu kweNorth ngoba mina ngumuntu ke nje othanda kakhulu ukusebenza nabantu emakhaya futhi ngiyalaleleka ke mina ebantwini bakemakhaya ngiyazazi nje mangikhuluma nabantu basemakhaya nabangilalela futhi bangithemba ngoba ngithembakele nje mangiqhamuka lapha bangithemba ngakawuvuli umlomo utawo lesi zithembakele then ke mina ngifocuse kakhulu eNorth yabona nje emavekeni amabili ngizobe ngihlele eMsinga ngisuke lapho ngishona eFilidi ngishona oPhongolo kodwa sobe sihamba yonke province ayikho iVD asekho istrato ayikho ivillage awikho indawo yenkosi ayikho indawo yenduna esigeke siyithola. Nobhala sabanga kakhulu ngesikhathi sakho. Nobhala weANC kusona isifundazwe kwaZulu-Natal ubheka Mtoli bekade sikhulumisana naye sichazela ngenhloso yomhlangano bebekade bewubambe osukwini lwanamhlanje. Kudebo Hospisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngeseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu siphuthume ngasezitolo sihlangabeze masibuye. Sekubingelela ke siyakwamukela mongabe usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Zizoqashwa ngelokhozi ezisebenzisana nohulumeni. iDA ihlole umonakalo wezikhukhula eMagate kanti ukhongolose ucaba indlela eya okhethweni. Kumiswe abafundi abayishumi besolwa ngokuphehla udweshu kwabe sephazamiseka ukufunda nokufundisa abafundi besikhungo semfundo ephakeme eApplebush engaphansi kweCoast KZN TVET College eBhamshela bengenela isiteleka. Labafundi bakhala ngezingqinamba eziningi kepha okuseqhulwini ukwentulo uthisha abathi sekuphele isikhathi eside bengekho kwabanye abafundi abamisiwe okubalwa uhlalo wesigungu esihola abafundi kuleli kolishi. Bafundi nje ngoba babona abagcwele la basuka amazwe ngamazwe basukela ukuthi la bazobheka uthisha embonjeni bafunde bezwe ukuthi uthisha uthini kubona bese behamba endlini lo utadisha leyo abanabo uthisha bangenele isiteleka bashisa amathayi abafundi bekolishi iApplebush eBhamshela bekhala ngokushoda kothisha. Laba bafundi bathi basalele emumva nezifundo zabo ikolishi ivele yanquma ukumisa abayishumi babo ibasola ngokuphehla udweshu. Inkinga kusiyona uNSFAS bathi inkinga ukuthi sidinga ukufunda ngoba isikhathi siyashaya. Kunamuhla khona abantu okumele ukuthi bebhale ngolesithathu kodwa bangitshena ukuthi hlalo azange saze safunda. Esikhundleni sokuthi ngithola ama-answer ngithola suspension letter njengohlalo wabafundi kanye nabanye babafowethu esho ukuthi angisadingakala ecampusini. Ngaphandle kwesizathu sokuthi why bangibalela ukuthi imina ngivala igede kodwa ngakade ngifika kanye nabo sifica abafundi sebelivalile kanye namaphoyisa. Abafundi babe strike bebaningi bathi kususpendwe 10 yabafundi. And kule 10 yabafundi esuspendiwe kubalwa izinto abafundi ngoba sasikhona kanye nabo namaphoyisa azange baze bazenza abafundi abaningi. Abafundi abamisiwe bathi yabalazi icala labo. This is painful. I can't come in front of you ngizokhala ngenkinga yami bese uyangixosha. I don't get it. Like I really don't get it. Ayikho SRC yethu ayikho into engayenzanga ma. Angithi ngitsini. Awekho ama-email abangawasendanga. Akekho umuntu abangakhulumanga naye. Last option ebese sinayo is this lento esiyenzayo actually wrong. Of which okay fine we understand it's wrong. But izwi lethu ukuze lizwakale ngelinye ilanga what should we do? Sikhuluma kanjani ke nani ukuze nikwazi ukusizwa? Sikhalela ukuzwakala as ama students. Isuspendiwe esikoleni. Ngisuspendelwa ukuthi bengilwela amalungelo abafundi. Mangilola abalungelo abafundi kuloko kwasukela uJanuary kwaxoshwa ama lecture kwathiwa isikole asinamali. Emva kwalapho ezinye ingane kwathiwa kumele sibhale ama exam kumele sibhale ama test while ama lectures engekho. Masibuza ukuthi indaba kwenzakala kanje basitshela ukuthi
isikole asinamali izincwadi nazo futhi bezingekho kuthiwa abafundi abafunde nalaba abanye khona amaklasi anabafundi abawu49 kodwa kunama-computer outdated emaklasini. Uma umfundi efunda kumele mina ngibukele ukuthi bani kodwa mase ngiku-exam room ngisuke sengingedwa ngizobhala into engakaze ngifunde. Ubuholi babafundi kulelo phiko bathi abaziswanga ngokumiswa kwalaba abanye abafundi. Angimele kube khona into ethinta umfundi thina singayazi. Njengamanje sebenze icala ngokuthi besuspend abafundi thina singekho. Bengasazisilo ukuthi basuspend abafundi iziphi izathu ababasuspendela zona. Njengamanje into esisama ukuyihlela njengesasi ukuthi akekho umfundi ozohlala icala lakhe thina singekho njenge-SRC. Angithi thina simele abafundi thina sakhethwa abafundi. Ezindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube ngisebhamshela. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni saseNkandla eNqundu Combine eNyakatho nelikaMthaniya ngenxa yokwentulo uthisha. Abazali nabafundi babhikishe ngaphandle kwamasango esikole bekhala ngokungabibikho kothisha abafundisa i-physical science kanye ne-mathematics. Ilungu lomphakathi uMzamo uQwabe uthi sekukaningi bebikela umnyango wezemfundo kodwa ubashaya indiva. Kumenze ukufunda nokufundisa esikoleni saseNkandla iNqundu Combine esiqala ku-grade 1 size siyophuthula ku-grade 12. Abazali nabafundi babhikishe ngaphandle kwamasango esikole bekhala ngokuthi abanabo othisha be-physical science kanjalo ne-mathematics njengoba sekubhekwe kwisigaba sesibili sonyaka. Abazali bakhala ngokuthi kusukela ngonyaka odlule babikela umnyango wezemfundo ngokuntuleka kothisha kulesi sikole kodwa kuze kube manje awukho umehluko. Sinenkinga yokungabi nothisha, uthisha we-physics owe-medlist noma we-medlist sibuye sibe naye kodwa akekho permanent ngaleyo ndlela leyo naye sibuye singabi naye kwesinye isikhathi. Njengomfundi ka-grade 12 esiphazamiseka kakhulu ngoba sigcina singayifunda ezinye izifundo isecondary nje yonke yala kaNqundu ayikhona ukufunda kahle lezi zifundo lezi ngenxa othisha abangekho. Esiphazamiseka kakhulu ngempela ngoba ama-results ethu uthola ukuthi mahle kodwa kulezo zifundo lezi singayifundi kunezikhala kuzo -1 ngenxa ukuthi asinabo othisha balo. Besinesifiso sokuthi sibathole othisha ukuze ama-results ethu ebe mahle singabafundi ba-grade 12 ngoba sadinga ama-results ethu ukuthi si-apply kuma-university. Lo mphakathi uzoqhubeka nokuvala isikole kuze kube umnyango wezemfundo kulesifundazwe iKwaZulu-Natal uyabalalela ngezikhalo zabo njengoba bedinga othisha. Sesihambe kakhulu kwesizama njengabazali bazo ukubatholela othisha abahlola basinikeza othisha sadlula saye eMaritzburg basithembisa ukuthi kuzophela nje amaviki amabili othisha babalethe kuze kube manje akaze bafika othisha sesize safika lapha abazali bethatha isinqumo sokuthi ke isikole asivalwe zingafundi zonke izingane ngaphakathi baze balethe othisha. Ngakho ke akukho esingakwenzanga okufanele basikwenze thina njengabazali sihlali nabahloli akwenzekanga lutho. Sesikwenze nje konke sekufike lapho nathi esihluleka khona ukuthi singadlula kanjani. Umnyango ke besicabanga ukuthi uyosisiza mase sifike kuwo lapha njengokuthembisa kwawo. Ithembiso zawo ayifezeki kuze kube manje. Okunye ukukhalisa abazali ukushawa indiva kwesiphakamiso sabo sokuba omunye othisha osebenza ngokuzinikela ngaphandle kwenkokhelo kulesi sikole bafuna aqashwe ngokugcwele njengoba enza kahle nemphumela yakhe. Enye inkinga enkulu ekhona la esikoleni kunothisha oselokhuza iminyaka emithathu usedlala iminyaka emithathu evolunteer ekhokhelwa abazali. Asikwazi nje ngamanje ukuthi akwazi ukuthi aqashwe ngoba umnyango sesiutshelile umnyango ukuthi sicela usiqashele wona ke yena yedwa kokungcono ukuze ikwazi ukulokhuza uqhubeka izingane ezifunda. Umnyango wezemfundo uthintiwe ngalesi isigameko sokubhikisha konjalo nokuvala kwesikole kodwa uzange ubuyele kwithimba lezindaba le1KZN TV kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Ngenkathi siye emoyeni abazali bebehlangene nomunye wabahloli bendawo. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eNkandla.
Ilungu lesigungu esiphezulu le-NFP uSiphamandla Ntombela uthi balahlekelwe umholi ngokudlula emhlabeni kwekhansela labo ebele kumasipala iZululand uBethwel Nxumalo. Ekhuluma nethimba lezindaba le1KZN TV uNtombela uthi njengamanje basezinhlelweni zokudla umasipala iZululand oholwa yi-IFP ngoba ke izinombolo sezivuna bona ne-ANC kanjalo ne-EFF. Iqembu NFP ligubazelwe yifu elimnyama emva kokudlula kwelinye lamakhansela alo uBethwel Nxumalo odlule emhlabeni emva kwengozi abanayo ngonyaka owedlule. uNxumalo kube elinye lamakhansela eNFP kumasipala wesifunda iZululand. Ilungu lesigungu esiphezulu seNFP uSiphamandla Ntombela uthi balahlekelwe umholi ngokudlula emhlabeni kwaleli ikhansela elayibamba kudala nowayengumengameli waleli qembu ungasekho uVisit kaMagwaza Msibi. Udlule ngesikhathi esibi yokhethweni kazwelonke kodwa futhi ukudlula kaZwide kusho okukhulu ikakhulu izakhamizi zaseZululand ukuthi kulahleke umholi kodwa ke iqiniso lithi ke iNFP izoyi regrouper because iNFP nobudlelwane noANC nobudlelwane noEFF which means vele kufanele sivale isikhala sikaZwide since sazi ukuthi iNFP isiyakwazi ukucontesta ukhetho isiyakwazi ukureplace umuntu which means ke iNFP neANC neEFF isizoba nehlalo ezu19 sekubona ubuholi bawa amakhansela umama Yusuthambi uyikhansela leNFP ukuthi ke bafisa ukuthi kube noguquko noliqiniso lithi ke iIFP I think today ibigcina ukuthula ibudget until kuzehlale ukhetho noma kuhlale umkhandlu la iNFP noANC noEFF bazoguqula khona amatafula ibalo seyizayiphika inkatha. I think umcimbi namhlanje yena bekusivaleliso seIFP ngoba iqiniso lithi iNFP noANC noEFF sibezoba na19 inkathi ibe na18. Ukushona kwaleli ikhansela nokuvumeleka kokuthi iqembu NFP libe ingxenye yokhetho okusho lizokwazi ukugcwalisa isikhala sikaNxumalo lokho kuchaza ukuthi NFP, ANC neEFF bazoba nesibalo esingenhla kunezi IFP behlangene neDA. uNtombela uthi emva kokhetho bazohlangana namaqembu aphikisayo ukuze bakwazi ukuhlwitha lo masipala wesifunda iZululand noholwa yiqembu iIFP ngokubambisana neDA. Ebeyilunga leNFP ukhansela weNFP from 2012 because uke wasala kuIFP. Sibhlungu ukuthi ke uZwide udlulile emhlabeni okubhlungu ukuthi ke uZwide akasenje ilunga noma ikhansela kodwa uyilunga lomndeni ubaba womndeni umkhulu womndeni ushiye izingane zakhe washiya amakhosikazi akhe sazi ukuthi ngoDisemba bekufihlwa enye inkosikazi yakhe kodwa siyafisa njengeNFP ukuthi ke simkhumbule ngakho konke akwenzile ungaba kuhle kwabanye abantu kube kubi kwabanye abantu kodwa iqembu leNFP lilahlekelwe omunye wabaholi ebesithembele kubona ekuthinini iqembu leNFP eyasula umuntu wesifazana kuMagwaza Msibi ukuthi alikhulise alise kwelinye izinga la umama ayishiye khona. Ezindabeni ze1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu ezomnotho kanjalo nesibikezelo sezulu kuyalandela emva kwekhefu. Asiphinde sikubingelele sikwamkeleke mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esithi yizo esifolosa ngazo namhlanje. Zizoqashwa ngelokhozi ezisebenzisana nohulumeni. iDA ihlole umonakalo wezikhukhula eMagate kanti ukhongolose ucaba indlela eya okhethweni. Kuleli qophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 19 rand 6 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u20 rand 23 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope liphinde libe u23 rand 72 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide ke lona lingu $2,371.77 iounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$90.10 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezomdlalo.
Loyo oyinhloko yabaqeqeshi kwiMamelodi Sundowns uRolani Mkwena uthi kube kuya ngaye ngabe umdlalo wabo izolo we-DStv Premiership neMoroka Swallows udlalwe ngolunye usuku ngoba ke yena neqembu lakhe bakhathele ngalendlela ephoqayo ukuthi kumele bahlabe ikhefu. iSundowns sekulindele usuku ukuthi iqukule isicoco sayo seligi sesikhombisa kulandelana idlale ngokulingana ngamagoli amabili ngapha nangapha neMoroka Swallows izolo ebusuku eDobsonville Stadium eSoweto. Ezinsukwini ke ezingu-13 ezedlule iSundowns idlale neRichards Bay FC kube iYoung Africans SC yaseTanzania kwiCAF Champions League namaTaxi kwiNedbank nokuyiyona ke into eyenze lo mqeqeshi akhale ngokukhathala kweqembu lakhe. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa kanye nethimba ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.